Amukele kunaledi Media Production ngicela usitshele igama lakho, isibongo, iposition nokuthi kungani sibe la usula namhlanje njengoba Angibingelele umsakazi. Igama lami ngiwuphelisiwe wakamabuza induna yomkhosi kaBandakanyamandla. Khona la ekhaya lakithi umkhosi we-11 umkhosi lona uhlelo ubutshwa njalo. Inkosi yethu iyasungula lo mkhosi ngoba ifuna ukuthi ikwazi ukutha isizwe sayo kube khona la iqwashisa khona kwesinye isikhathi inkosi kuye kushona abantu ayikwazi kuye emathuneni so ngokuba qoqa ndawonye usuke ezobakhalela abanye basuke beshada ayikwazi ukuthi bahalalisele kwesinye isikhathi isuke ingekho kubi emshadweni kodwa ke futhi okubaleke kakhulu igqugquzela impilo enhle nenhlalonhle nokuziphatha kunye nesiko ukuthi isiko ahlezi khona kakhulukazi intsha yethu abantwana abancane kukhona lento ye-GBV so kufuneka bazi ukuthi ukuhlolwa kweyintombi kumbe nekuba nebutho yila kufuneka kubuthwe khona iy'nsizwa inkosi ikhulume ney'nsizwa bese kuthi ey'ntombini ufuneka umuntu azazi ukuthi yena uma ngabe efuna enukubeziwe iziphi iy'mpawu futhi akangathuli nje usebenzisa lento ke ethi break the silence khuluma ungafaki unga-act ukuthi yonke into ihamba kahle kanti egcineni kwakho konke ulimele ngaphakathi ngoba lento le uthola omunye umntwana kumbe esenza udlame ngaphandle lento ekhola ukuthi yi-bullying kanti into yonakale ekhaya wathula wangakhulumi so inkosi isuke-ke izohlala-ke ukuthi ikhulume iba neminyango yahlukahlukene ukuze kukhulunywe le ndaba ka-GBV. Siyakuzwa kakhuluma kakhulu abantu abasha mhlawumbe siyazi ukuthi unemployment is very high in South Africa okholele ekutheni abantu abasha abaningi bagcina sebephuza sebesey'dakamizweni ikuphi ongakusho nje kuwo wonke umuntu oyoung i-youth ebuka njengamanje ave kubuhlungu yabo uma ngabe usuka namhlanje uLwesihlanu bese yabheka abantu abasha ukuthi bangakanani lokho kukhomba ukuthi maybe uhulumeni wethu wehlulekile ukusilekelela ey'ndaweni zamakhosi kakhulukazi ey'ndaweni zasemakhaya ngoba sibonakala thina ezabantu abahlala ey'ndaweni zasemakhaya singasheshi ukuthi silamleleke kalula abantu abasha bethu bayafunda baqhubeke babuye bazohlala emakhaya bajike futhi bangene kuphi kuy'dakamizwa sineminyango-ke efana no-social development la bezokhuluma khona ukuthi akulekelelwa abantu abasha nala bezoqashisa khona ngo-substance abuse ukuthi noma sekunje kodwa abangayinikeli kuy'dakamizwa nobugebengu cishe kunomnyango wamaphoyisa uzokhuluma khona ukuthi ekugcineni kwakho konke musani ukwenza ubugebengu ngoba kungcola iy'thupha zomuntu kungcola ikusasa lomuntu. Elakho lokugcina sizivala ngibonga kakhulu ukuthi lo mkhosi kube yimpumelelo ngiyafisa ukuthi indaba ezitha wethu akhule nathi samelekelela vele sizinduna zakhe futhi siyamthanda-ke kakhulu siyasithanda isiko sethu sifuna nje ukuthi sifundise uhlonipho sithuthukisa kakhulu lokho njengathi nathi abantu besifazane sesisazi ukuthi sesikhona epolini omdala. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sikwamukele kunaledi Media Production ngicela usitshele igama isibongo iposition nokuthi kungani silana nje nawe usula namhlanje kwathi angiqale ngikikize kwaze kwakuhle endaweni yenkosi
Siyabonga lokho ikizayo umazwane. Yebo. Ogane khona lapha ephosini kwaNdlangamandla uNdlunkulu omncane. Yebo. Yebo kodwa ngiphethe namantombazanyana amancane. Yebo kwaze kwakuhle. Siyabona impela ukuthi amatshitshi namantombazanyana athethisisayo kule ndawo mhlawumbe ikuphi ifundiso eniyifundisa zona noma lo mcimbi ulekelela kuphi kuzona lezi ntombi. Hey, umcimbi uyalekelela sabuka ukuthi uyalekelela kakhulu ngoba labantwana abancane bathathe besabalale bethi chithi sakasabona ukuthi ingcono sibaqoqele ndawonye mangabe senza kanje bayaqoqeleka ndawonye abakhona benze mhlambe okuhlukile Kubantu abancane noma abantu abasha ababukayo njengamanje ungathini kubona? Ngathi ngiyababulisa ngiyabahalalisela. Siyazi ukuthi uphuzo oludakayo luselwande kakhulu ey'ndaweni zangakithi kanye ney'dakamizwa abantu abasha bagxile kakhulu ephuzweni oludakayo nasedakamizweni. Nkosi yami ngathi phansi ngophuzo oludakayo phansi. Ngithi phansi ngophuzo oludakayo ngithi phansi. Awu sabona kakhulu lokugcina sesivala manje. Awu bakithi ngithi ngiyabonga ngizizwa ngikhuluphele ngizizwa ngoba nje uyangibona nje manje ngafika la ngangifaka u34 uyangibona manje nginkosikazi ngakanani siyadla khona la eMandlovu yebo ngafika nje nginginganyanyana kodwa uyangibona nje ukuthi ngakanani bakithi ngiyabonga kumntana enkosi ngiphinde ngibonge kuNdlunkulu omdala ngithi inkosi Ndlangamandla wena wenkosi. Asikubingelele sikwamukele kunaledi Media Production sitshele igama isibongo iposition ukuthi kungani silana nje production igama lami nguMamgugu Ndlangamandla ngisuka esigidini saseThekwini silana ngoba inkosi yenze umcimbi inkosi uMamdlangamandla yenze umcimbi ewenza njalo ngonyaka isuke izojabulisa abantu bayo so nje sijabule vele kakhulu mina ngumama nje kule ndawo nami unakekela ney'ntombi izinto kanjalo. Ungathini kubo bonke abantu abasha ababukayo njengamanje ikakhulukazi iy'ntombi njengoba sibuya nasenyangeni yamagugu nomhlanga bikhona khona lapha? Kubantu abasha intombi ngithi nje ngicela ukuthi ziqhubeke njalo ziphathe kahle ukuyiphatha kahle kwentombi usinikeza isithunzi nathi njengomama njengabazali njengensika yesizwe siyacela ukuthi beqhubeke njalo beyiphatha kahle bengalitheki ngoba ukulitheka mina siyacela ukuthi beme njalo besimele njengomama besizwe. Elakho lokugcina sesivala? Elami elokugcina nje sesivala ngithi nje ngathi umcimbi ungahamba kahle ngoba siqale kahle kakhulu uphinde futhi uphethe kahle kakhulu. Kunaledi Media Production cela sitshele igama isibongo iposition ukuthi uze ngani la eManyandeni njengoba sibona ukuthi kubungu phakathi agcwele kule Oh hayi mina ngiqale la igama lami ngu-Aphiwe Asiya wakhona khona eManyandeni edile ngasistombi. Okay vele sijwayele vele ukuthi sibizwe esangatshitshi sobungaza umcimbi wenkosi. Ngathi bonke ontanga bakho ababukayo njengamanje Into engabatshela ukuthi bahlale njengentombi bayigcine kuze kufike isikhathi sokuthi ngokwezemfundo lihle itshitshe elifundile shem lihle and liyisibonelo esihle so nje bafunde bayiphathe kahle. elakho lokugcina sesivala? Mina-ke engakwazi ukuthi kunaledi Media Production cela usitshele igama isibongo neposition nokuthi kungani silana osinana. Igama lami ngu-Happiness wakwaNhlangase khona la ngasenkosini. Namuhla usuku nje sijabulele kakhulu usuku lenziwe vele inkosi kube umcimbi wayo vele. Okay mayela lokugcina sesivala ngathini nje? Ngicela nje ngiyabonga kakhulu abantu abaphumelele ukuthi beze la ewadini lethu ngoba lento lena iyashintshana ngesinye isikhathi bale enkantolo ngesinye isikhathi bale entuthuko or emshororo. Sibonga nje kakhulu kumnandi kuhle sijabulile guys nje siyabonga nalokuthi lo suku lo likhuthaze kakhulukazi i-youth.
Shikonyane,